Ithimba lamaphoyisa beliqhuba umkhankaso esicemeni sakwa-L naka-F eMlaza ngesikhathi lihlangabezana nabasolwa ababili. Kukholakala ukuthi abasolwa bavulele kuqala ngenhlamvu bebhekise emaphoyiseni. Amaphoyisa aphendula. Umsolwa oshonile uyamaniswa namacala okubulala alinganiselwa ngaphezulu kwe-10 nelokuphanga imoto ethwala imali eMzimkhulu. Onke enzeke kulonyaka. Umphakathi uthi ushaqekile. Into engayijwayelekile leyo kwenzeka mangahlombisela nje kudala noma ngabe yenzeka before but besesidala sagcina yenzeka the way kwenzeke ngakhona sixhwalekile sonke asiphephile. Izakhamuzi zithi abasolwa akusibona bendawo. Akubona abantu abahlala la ka-F because abantu abahlala la ka-F abasebona imdlwembe the way ebebe ngakhona before. Kusenjalo liyelulama esibhedlela ibamba likathishanhloko wesikole iNorthview High elidutshulwa amahlandla ayisithupha. Abasolwa ababili ebebehlomile bangene kulesi sikole bezenzo sonkontileka bafike bacela isisulu ngelithi kunomsebenzi okugawula isihlahla esikoleni. Babe sebeyalelwa ihhovisi lakhe bafike bavulela ngenhlamvu bedubula isisulu maqede babaleka. We don't know who was talking to the guys because the guys say they are here for quotation for trimming the tree. Fortunately enough, they went to Mr. Versket saying, Mr. Versket, there are people are waiting for you. And Mr. Versket was busy, little bit busy. After that, they say, no, allow the guys to come in. Those guys, they come in the office of Mr. Versket, they close the door, they start shooting him. Akekho saboshiwe ngalesi gameko amaphoyisa yaphenya.